Genesis chapter 5 verse number 20. Verse number 20 reads as follows. So Enoch lived verse number 23. So all the days of Enoch were 365 years. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Verse number 24. This is one. Enoki wayehamba noNkulunkulu, kepha wayengasekho nje, ngokuba uNkulunkulu wamthabatha. Hallelujah. Amen. Fundisi la sifunda khona, sifunda iBhayibheli liveza igenealogy noma abazalwano Enoch. Liyababeka bonke ukuthi ubani wazalwa, waphila, wafa. Mawuphinda futhi ufunde linye verse lithi ubani wazalwa, wathi mayiqeda ukuzalwa wafa. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje sizoqeda lento yokuthi ufungenamlando. Hallelujah. Amen. Akukhulunywa bishop izinto eziningi la, ngaphandle kokuthi wazalwa, waphila, wafa. www. Wazalwa, waphila, wafa. Khona abanye bagcina kulo www. Now lithi iBhayibheli lasifunde khona, kodwa Enoch wazalwa, waphila. Ekuphileni kwakhe wagcina ngokuphila, kodwa lithi iBhayibheli uEnoki wahamba noNkulunkulu. Noma uEnoki wayezalwa emzini wabantu abafayo, kodwa uEnoki yena wahamba noNkulunkulu. Noma ihistory yakwaEnoki yayingenayo umuntu ahambe noNkulunkulu, kodwa uEnoki yena wahamba noNkulunkulu. Bakhona abantu abazothi ngingasebenzi, abantu bangihleba, kodwa ngizohamba noNkulunkulu. Abantu bangithuka, ngizohamba noNkulunkulu. Abantu bangibukela phansi, ngizohamba noNkulunkulu. Umdeni umlahla, ngizohamba noNkulunkulu. Ngingawuthola umsebenzi, ngizohamba. Ngizohamba. Bangibize kwi-interview, bangangibizela emsebenzini, kodwa ngizohamba. Kodwa khona ngizohamba. Ngibasize, bangihlebe, kodwa bangiqeda, ngizohamba. Ihistory yakithi ayikho yinhle, kodwa lithi iBhayibheli nanoma uEnoki ihistory yakhe yayingekho yinhle, ngoba wazalwa kubantu abangenawo umlando omuhle. Umsebenzi wabo kwakuzalwa nokuphila nokufa, kodwa yena wahamba. Ngizomthakamisa. Umshado ukhona noma ukho, ngizohamba. Indoda yeza noma yize, ngizohamba. Indoda yangishiya emzini wami, ngizohamba. Yaxosha emsebenzini, ngizohamba. Enoki wayengenaso isikhundla sebandla, kodwa lithi wahamba. Abakhona abanesikhundla sebandla, kodwa ayenenhlelo. Uyabona ukuthi uhamba yedwa, kodwa lithi iBhayibheli uEnoki yena, yona yena, awuyibamba ukuthi badamina. Ayayibona
emajele namhlanje ngenxa yabantu abahamba na wena uhamba noba awukhona ingoma yakho uhamba noba kodwa Enoch but Enoch kusho ukuthi wakhona abantu ababehamba nabo kodwa Enoch wakhetha ukuhamba naye abantu bengahambi naye uEnoch wahamba naye wahlala naye in other words na uNkulunkulu ayifuna ukuya khona uEnoch wayeyithole khona na uNkulunkulu wayethi mayifuna ukuya endaweni kuphakaleke ukuthi abonakale noEnoch nisothi mina kulonyaka ka-2020 uNkulunkulu ohamba nawe uzobonakala. Abantu kodwa izulu leyivuma le. Lalela ngokhetha. Kunabantu osuka nabo kude. Kodwa uyina kude. Kunabantu. Uyapi lapho mfundisi? Nkosi yami. Nguzwa kahle. Bese kudingeka wena. My God. Kuthi noma sebekushiya kodwa kuthiwa kunendoda kuthiwa kuwena wesifazane kuthiwa kunowesilisa awathi izinto zingahambi kahle kodwa yena wahamba noNkulunkulu bathi abantu bahamba nezinto zezwe kodwa yena wahamba noNkulunkulu bathi abantu bathatha ubukhazikhazi kodwa yena wahamba. Funa umuntu ozothi mayinikela athi Nkosi hamba nawe. Angifuni izinto eziningi kodwa uNkulunkulu la uyakhona. Nkosi yami uNkulunkulu ngempela uthi David ngenxa yokuhamba naye noma ngihambe esigodini sethusi lokufa uthi angesaba kubi ngoba lento yokuhamba naye yenza noma izinto zi-against you ungesabi ngoba yena ukhona uhamba naye. Athi David uJehova ungumelusi wami ngoba umuntu ohamba noNkulunkulu uzabe negama ambiza ngalo. Umuntu ohamba noNkulunkulu umuzwa ethi after he has tested me. Ngisho umuntu ohamba noNkulunkulu uthi after he has tested me I will come out. I don't know about you, but I will come out. Kukhona umuntu ophuma esimeni manje. Kukhona umuntu ongenisa esimeni la. But ngisathi ngenxa yokuthi uhamba naye, uphuma esimeni sakho, uphuma esimeni somndeni wakini, uphuma esimeni osabelisa abantu, ngenxa yokuthi uhambi wedwa. To Moses, uNkulunkulu mongahambi asahambi abantu abathi uma ingena uNkulunkulu noma ingaba namagama abantu abaziwayo kodwa uma ingena uNkulunkulu ngoba kulezi insuku wemfundisi uyisitha silwa nebandla kaNkulunkulu lithatha labo baba sebebadala enkosini abadumile bafake kuma-poster bese siyamenywa thina siyagijima kanti sesiyela kulo baba kanti uNkulunkulu umnikazi womsebenzi akekho kulezi insuku sesiyeza entweni kanti uNkulunkulu akekho kudingeka abantu abathi mayengekho amini. Dalamoya umengekho ungangeni umengekho umengekho abakaNkulunkulu abasifaki bayafaka. Ingakho uDavid athi mawuhamba naye uyangisa nasemanzini okuphumula. Kukhona indawo abantu abazomangala ukuthi ungene kanjani kuzo kanti lento yokuhamba naye isikwenze ukuthi yena wavele wakuyisa endaweni yokuphumula. Kunendawo engithema ungena kuzo awungeni wena kuzo kodwa kungenxa yegama lakhe.
Asingeneli. Namhlanje uthi Nkosi hamba nami. Engihambile nabantu bangihleba. Uyazi ukuthi ngihlale ngithi la ekhaya. Ukuhlanjwa akukho buhlungu. Kodwa ipain iqala ukuba buhlungu sowuhletshwa umuntu obukade uhamba naye. Yabona mina bangangibhala ku-Facebook anginankinga. Kodwa the day ngizwa kuthiwa uBishop Magabu uthele. Ipain iqala lapho. Kodwa ngifuna abantu namhlanje abazothi ngiyadlula ebantwini. UNkulunkulu bakhona abantu noma bekho, kodwa mina ngizohamba nawe. Bangamlahla noma bangilahli, kodwa mina ngizohamba nawe. Ukudla kukhona endlini akukho, kodwa mina ngizohamba nawe. Umshado nomshado, kodwa mina ngizohamba nawe. Sivale namehlo ethu ukhiphe umnikelo wakho. Ngizohamba nawe. Ngizohamba nawe. Sume simeni nyawo. UNkulunkulu ufuna ibandla. UNkulunkulu ufuna abantu abazothi uNkulunkulu bonakala. uNkulunkulu bonakala. uNkulunkulu bonakala. Rikamanda la mosika. Ilemeya la moka mosaya. uNkulunkulu ingcwele naba bantwana bakho. Nabo mama nabo baba. Baba ingcwele naba bantu abasha. Besazonikela kwi-altare lakho. Bonakala uNkulunkulu. Bonakala. Ngikamanga ngosika. Hallelujah. Kunesimanga. Ebukhoneni ba